uhlelo ngibingelela umndeni wakwamthembu nomndeni wakwangwenya osihlanganisele namhlanje nehlobo. Ngiyabingelela ke mshumayeli wenkosi, ngiyabonga ukungethula. Ngibingelele nabakhokheli nomvangeli ebesinaye ubaba uDube ubesenzela umsebenzi omuhle lapha esigcaweni. Ngibingelela osingaye abashadikazi abasha insizwa nje ebukekayo yakwamthembu. Kuthiwa ke umkamuntu akanconywa, sengiqedile mangisho njalo. Siyafisa ukunibingelela abafowethu emsebenzini wenu omuhle kangaka. Umsebenzweni lokhu uqale ngale esigcawini wamuhle namanje usemuhle. Ngitheke kumkhwenyana ekseni ungasoli lutho namhlanje. Ukuthi yini eqale nini yini ephele nini, thina size emshadweni wakho nomkakho. Sizohlala nje thina esivunyelwa isikhathi uzuphela umshado, ngoba size emshadweni wenu. Sizohlonipha nina namhlanje. Abantu abakhulu namhlanje inina. Kufanele ngabe nje mphathi ohlelo babumshumayeli abantu abazosukunyelwa uma besukuma ilaba ababili. Ngoba kahle namhlanje abantu abasenza abantu angazi ngagcina nini ukugqoka isudu bakithi. Kodwa namhlanje ngiyigqokile nje ngoba ngize emshadweni walaba abantu ababili. Ngizokhuluma nje kumbala abafowethu. Ngifisa ukuncoma nokuthi umshado wenu umshado wabantu abahlelekile. Uma nibuka iprogram bafowethu, iprogram ingaka nje. Isho ukuthi bafisa ukuthi sihambe basale. Kukhona ke inkoze bisho umvangeli lapha esigcawini. Ngibona ukuthi bathi behlela le program yabo base benayo, bafuna ukuthi nje sithi waka bese sikhululeka thina basale. Ziningi ke makoti izinto ukuthi uzozenza, ukuthi uzophaka, ukuthi uzokwenza. Ziningi okunyeka umuntu alokho ekuchaza. Mhlambe bafowethu kuncane ngizokusho mina, umkhwenyana ngimazi nomakoti kangimazi. Kodwa ngazi laba bashadayo. Angibazi behlukene, ngibazi sebeyinto eyodwa. Naye umkhwenyana uma ungasho umbuzo ukuthi ujela umazelaphi ngeke azakutshela. Uma ungasho ubuza umakoti ukuthi umazelaphi ngeke azakutshela. Kodwa bakhethe bobabili ukuthi bafisa ukuthi ngomshado wabo ngifike ngizobapha nje amazwi okubakhuthaza ekungeneni kwabe emshadweni. Mina ke ezintweni enjengalezo angimenywa kabili, ngiyasondela nje ngifike ngiwenze lo msebenzi njengoba umshumayeli kade esho nje ukuthi ezintweni ezifana nalezo ngiyasondela ngizokelekelela laba abantu ababili. Ngaba imbe ngiyathanda mina ukuncoma abantwana benkosi. Benge ngihlabelele le verse ukube kuthiwa ubhuti osukumile wazokhuluma wathi uthunywe ngomkhulu akakhulumanga ngale ndlela. Wathi umuntu nomuntu akabambelele enkosini yakhe. Angazi uma niyizwile leyo nkulumo leyo. Ngifuna ukubheka ngapha ke ngakini bafowethu
ukuthi bambelelane enkosini enikholelwa kuyo ngoba inqaba esinayo thina esingakwazi ukuyifihla kuyo nomuntu okhona ke lapha endlini uma ngabe ukholelwa kuJesu wakho bambelela ungabisadedela uma ukholelwa kushembe wakho ubambelela ungadedeli ngoba isimo sinzima namhlanje lapha ngaphandle inkonzo zalolu hlobo zincane ngesimanga sokuthi izwe selusiphendukele manje kodwa uma ubambelele enkosini okholelwa kuyo izinto ezinjengalezi zizokwenzeka phakathi komuzi ohlezi kuwona ngifuna ukusho ke izinto ezimbalwa ngaphambi kokuba ngidedele umphathi ohlela aqhubeke nomsebenzi wawo okokuqala bengifuna ukuthi kunephepha engicabanga ukuthi mhlawumbe nizolithola noma senilitholile noma lisazo applyelwa ngilasi elibizwa ngesitifiketi somshado lelo phepha inkinga ngalo ukuthi nizolithola manje ngoba ningene emshadweni bese niyaqhubeka nomshado kanti leli yaphepha njengoba libizwa ngesitifiketi kahle isitifiketi siyasetshenzelwa bese uyasithola kodwa sasemshadweni uzoqala usithole bese uyasebenzela kungenzeka ukuthi kuphela iminyaka e10 awusafuni nje ukusibona kungenzeka ukuthi kufika iminyaka e10 uthanda ukusibuka kakhulu ngesimanga sokuthi usebenze kahle endleleni yakho usiphethe ngesandla isitifiketi ke senu abantu abangafisa ukuthi sidatshulwe yini nobabili futhi abantu abangafisa ukuthi silaminate sibeke odongeni yini nobabili indlela enizobe niyihamba kusukela manje ukubheka phambili iyona ezobisho ukuthi nizoyiphatha kanjani odabeni lwesitifiketi senu into eyenza ukuthi umuntu kufika u10 years efefisa sidatshulwe ukuthi angashadi nomngani wakhe uyabona mfowethu uMthembu nawe eMangwenya uma ningahle ningabukhanda ubungani obuqinile kusukela namhlanje kuzophela u10 years senisidouble certificate kodwa uma ningahle nikhanda ubungani kungabibikho into ongahluleka ukuyishare nomkakho kungabibikho into ongahluleka ukuyishare nomyeni wakho kuzokwenza ukuthi u10 years niphinde nisibize kwaMthembu nizo celebrate u10 years wenu niphinde nisibambe ngesandla certificate senu nithi siselapha enasishiya khona kodwa kubalekile ukuthi umuntu ashade nomngani wakhe angisho ubungani bokuthi sinede sibe bangani bese uthi asishade ngoba izosidalela ihinga leho kodwa ngisho laba abantu ababili ukuthi abakhande ubungani kungenzeki Mangwenya umyeni wakho ashihlayo ungahleki ngoba lizohlekwa ngabanye abantu kungenzeki Mthembu umkakho ashi ngisho ngabe uyaliza ukuthi kuyihlanyana khona ufela uqhume phezulu uqala wena ngoba kuzosuka kuhleka abanye abantu khona abantu abalindele ukuthi ushisha ngisho lingahlekisi Mthembu bazolihleka kodwa kufanele kuhleke umkakho oqala nawe Mangwenya kufanele kuhleke umyeni wakho oqala ubungani benu buzoqina ifana nokudla uma ngabe kuphekiwe mina ngikaniwe nangu umngami ngihamba naye ngiqonda ukuthini ukuthi nangu umngami ngihamba naye lokhu ningakunamatheli kuye lokho engizokusho kodwa ngizama ukuthi mfowethu uMthembu ukhona ukudla la uMangwenya azopheka khona ejabule kube mnandi bese uthi Mtimando ushiyibonga uyithakazela uyasazi uzisho angazi uma ngisho ukuthi silwane samanzi noma kutshuko epheka kamnandi ejabule uzomuza ehlabelela kuleyandle ephekile ukudla kuzobe kumnandi uyabona manje makuphekwa kuphekwa ngogarlic kuphekwe ngovinegar kuphekwe ngemsuzwane uyabona imsuzwane uyazi ukuthi uMangwenya ngoba ehleke ebheka phansi uyangizwa ukuthi ngithini bayasuka abantu lapha bobaba bahambe baye Pick n Pay noma beye Checkers beyothenga iminti beshiya umsuzwane esangweni iminti leyo ithenga lapha umsuzwane ukuthi fanele utshalwe ngabelungu akupheke kube mnandi afuthuzela umsuzwane unuke kamnandi ukudla uma eqeda ukubeka wakudla ukudla bese ubonga enganeni yomuntu kuzokwenzeka ngelinye ilanga aphume ahamba yelapha yakhona abuye umoya yakho ngothi akupheka ukudla uyabo ukubonga ngisho kungemnandi ngoba kuphekwe umkakho
usuke kubo wayeka wakuba amaplate wazothatha kwaMthembu waphekela wena ukubonge lento izolifta ispirit sakho uthi hawu umyeni wami ngisho ngithi ngigejile ungibona ngagejile ukwenzelani lokho ukhanda iconfidence kumuntu wakho noma ukhanda ukuzethemba kumuntu wakho ukuthi umyeni wami noma ngabe ngigejile noma ngabe ngigejile kodwa kuye ngihlale ngingagejile shade nomngani wakho ubukhande ubungani bese nithandaza ndawonye bafowethu uyabona kunento eyimfihlo abantu abadala engicabanga ukuthi ifuna ikhulunyisiswe yokuthi uma ngabe ngena uma ngwenya lapha esangweni kunebhokisi angena nalo afika libeke ilona tempeli likaMangwenya lokugcina lelo uma kukhona into emkhalisa umeka guqe eduze kwalo usuka sekuphelele kodwa uma eguqa bona nomyeni eguqa kuzokhombisa ukuthi bafuna into eyodwa okuyimpumelelo sengathi ungashada nomngani wakho ukuze yonke into iye phambili kunephutha ke elenzakala ukuthi nabantu esishadileyo uthola ukuthi umuntu ungene kwi-competition nomuntu ashade naye iyenzeka leyo nto ngiyacela ukuthi mfowethu uMthembu Mangwenya nibalekele indaba yokukhompyutha uma kufanele kuncoma umyeni wakho mncome nje kuphele ukuthi phaqo ukuthi umncomile uma kufanele kuncoma umkakho mncome ukuthi phaqa ungabe usubona ungathi usemhle ukudlula wena vele muhle ukudlula wena ngeke ube muhle uzobukeka umkakho uzoba muhle kodwa umncome nje kuphelele ukuthi phaqa ukuthi ngincomile Mangwenya ngisho sengancoma omunye umuntu akusena umsebenzi eqale wena kubalekile ukuthi ningangeni kwi-competition noma ngabe uNkulunkulu unibusise ngemsebenzi mhla wabala iholo lomkakho usungena kwi-competition ngisho ngamnika umbhobha ngimazi ukuthi uhola malini futhi anginandaba nokuthi uhola malini ngoba yakhe imali ngeke izingisize kodwa ngamlanda kubo ngoba ngatshela uyise ukuthi ngizomondla ukuthi uyahola kusho lutho akaze ngize ngiyibone nje payslip yakhe futhi angijabulele ukuyibona ngenzela ukuthi mfowethu uma ngabe kuthiwa uMangwenya kukhona into ayenzayo empilweni emfakela imali khohlwa nje leyo nto leyo ungowakho i-maintenance yakhe ngeyakho kufuneke umazise ngazo zonke izikhathi noma ke phela imali babuye beyifune ngalendlela leyo ukuthi sinenkinga nje ke sonke ke lento yokufuna imali siyafunwa nje imali ukubekezelela ukuthi imali izofunwa uyabona nje bese besibheke ekhaya nje uzoyifuna nje imali ngelinye ilanga sengenzela umuntu ola endlini ocabanga ukuthi izinkinga zalabo abantu ngezakhe phuma kubo manje usuka umuntu uthatha abantu abashadile Mthembu nawe Mangwenya uzothi ufuna ubaxazululela izinkinga usethi ke Mthembu nawe Mangwenya bhale zakho nibayibhala wathi jele noma mlaba bhalane bayibhala wakhomba la bayibhala inkinga wasethi ake siyithathe lezi inkinga siyifake ebhakedeni elilodwa uma lapha ungafika uthatha inkinga yakho lapha uthathe enye hayi baya lapha athi awu ngahlukana nalezi inkinga wafika ukuphosa lapha ebhakedeni uma esefika idumela uma sebehlala eceleni wathi mngami ngeke silungela uyabona laba bantu banenkinga ngempela asiyibuyisele emva lethu singcono kabe zethu inkinga zenu ngezini ningayifisi inkinga zabanye abantu uyabona nje bangikhuluma ngimi lapha nje ungayifisi inkinga ebhekene nami ngoba mina uNkulunkulu ungipha amandla alenkinga engibhekene nayo ukhulume kahle kakhulu bhuti omdala wathi umuntu akathembe lenkosini yakhe inkosi yakho izokunika amandla okuhamba emlilweni ayizukufika icisha umlilo kodwa izokunika amandla okuhamba emlilweni ngoba izongena nawe emlilweni ihambe nawe nasemshadweni ke izinkinga zenu zizokwenza ukuthi uMangwenya noMthembu bakwazi ukuhamba nezinkinga zabo uma wayinika mina ngizowaphatha izongisinda nami uma ngingakunikeza ami inkinga vuka phansi izinkinga zenu nezenu bese nihlala ethembeni lenu elingishembe onyazi lezulu ngaso sonke isikhathi bafowethu uma nithola ithuba anoguqa nithandaze noma ngabe nihlukene ngamatoho mangaba amatoho noma ngokuhlala kodwa wombuza Mthembu Mangwenya ukuthi kodwa mngami ugcineni nokuthandaza umbuzo umyeni wakho Mangema ukuthi kodwa myeni wami lapho khona ugcine nini ukubiza ushembe
lona onevesi esiyihlabelelile sathi nqaba yimbe asinayo ngaphandle kwakho esingayifihla kulo thina bampofana bakho. Uyabona izwe lapha ngaphandle alifuni imshado. Mhlawa xoxa ihlaya Mthembu lahlekwa womunye usisi hayi uMangwenya sekonakala umshado wakho ngoba umshado awufunwa ngabantu lapha ngaphandle. Bakhona bafisa ukuhlala njengani njengoba nihleli kahle kanjeni. Kodwa bacasula into ukuthi akuzukwenzeka kubo. Into eyenza kungenzeki kubo akusikhono kwabo okwenu ngoba nihlezi kanjena. Kunelinye ke ivegetable engizwe ukukhulunywa ngalo lapha. Kunelinye ivegetable engizwe ukukhulunywa ngalo lapha okuvela ukuthi ungalilokotha ulishiye fruit and veg noma uye kuphi ungalilokotha ulishiye. Sengathi uNkulunkulu engakupha amandla Mthembu yokuthi lelo vegetable umubuye nale ekhaya kodwa ufike uliphumukakho ewumuntu oweneme njengoba bakubube emshiyile. Kungenzeki ngelinye ilanga bahlangane naye bathi mabethi bambingelela nje lezi inkopho ezifakwa ivele iqathaka. Uyazi ukuthi zobe iqathazwa yini? Zobe iqathazwa ukuthi zixegiswa zinyembezi. Uma uke wakhalisa ingane yomuntu kufuneka wazi ukuthi izalukazi ezikuleli ya tempele bengikhuluma ngalo ibhokisi ziyaqala zikubuke ngamanye amehlo. Sengathi ke uNkulunkulu enganibusisa abafowethu anibusise nangamawele. Into yenza ukuthi uNkulunkulu ababusise nangamawele ukuthi mina ngiyiwele mina. So babize mina kabathi angizokhuluma ngoba ngiyiwele. So sengathi uNkulunkulu engababusisa ngamawele ngoba mina ekhaya kithi ngiyiwele mina abafowethu abangilama abangamawele futhi nami nginawo amawele. So isibusise siphelele lesenginika sona sokuthi uNkulunkulu sengathi anombusisa ngamawele ngimzwile uanti obezokhuluma la wathi ikhaya liyavuka sengathi lingavuka ngawe ikhaya laMthembu Mangwenya sengathi lingavuka ngawe ikhaya Mthembu liphile kube yikhaya elizobheka bonke abantu bese kuthi okugcina Mangwenya okugcina nje nci uma ngabe kukhule kumuntu lapha esangweni umuke wadumela imopho wamophindlu kungena umuntu izalukazi ufike nazo zizodinwa ngoba kusho ukuthi uzothi Mthembu hamba nikhulumele phansi komthindli manzi angangena umuntu endlini. Okwesibili okuzokwenzeka ukuthi izalukazi zidine zingakunikile amawele engikhuluma ngawo ukuthi uthi Mthembu hamba umphuthume selapha esangweni ioro sesele ngezingane zesikole. Umama oganayo phakathi komuzi abhilite ngokuncishana uyalilimaza ikhaya. Uyalilimaza ikhaya liphele okwangempela. Bese kuthi okugcina kunesikhalo siphethe esandleni. Umese obizwa ngesinqindi. Ngiyajabula Mthembu uganwe ingane ekhuliswe ekhaya. Engabuka ama trend kuma social media sokuthi uma ngabe kufanele ukuthi azokumukelisa isinqindi okukuvuma phakathi kwalezi ihlwele ukuthi ukhetha wena bese kuhutshwa nesigcawu sonke kubangwa lesi sinqindi. Ngoba uma sike sabangwa lesi sinqindi uhlale naseduze kwebhokisi mhla kuthiwa kahlale phansi ngoba kuyimvuma azofika kunike yona ukuvuma phambi kwabantu ukuthi ukhethe wena. Ngiyabonga abantu bakwaNgwenya ukukhulisa ingane ngalolu hlobo ngoba abantu abaningi abanye baze basikana komunye umshado kubanga lesi sinqindi ngoba kunolwazi olungasilona iqiniso olitshelwa abantu lapha ngaphandle. Ngithi ngibonge abantu bakwaNgwenya ngokwenza lo msebenzi. Ngiyafisa ukuthi ke inkosi nibusise umsebenzi uhambe kahle. Ukucelebrate kwanamhlanje sikubonile kuhambe kahle besikhona usuku lonke. Siyafisa ke nomshado wenu uhambe kahle. Ngiyabonga kakhulu umphathi ohlelo.